ufake into ngaphambi kwegama udelela kuphela mawuvela uthi Simon sewudelelile kodwa mawuthe mnumzana uSimon, mfundisi uSimon, dokotela uSimon, president Simon, awumdelelile ukufake into ngaphambi kwegama. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Amen. Ngiyakusiza la ezintweni zabantu uma uzazi. Sasa uyohlawulisa umkhonyane engene kwakho kuyokhoma uqola ingane yakho umhlawulise ukuthi akanifaka ngebhanki kodwa belifakile ishedi nothaya. La ekugqokeni izinto eziphethe inhlonipho yibhaji, a coat and a tie which is called a robe of honor. Uthaya ubizwa ngokuthi is a robe of honor. Umkhonyane engene kwakhe ngalifakile ibhanki kodwa efake ishedi nothaya akawudelelanga umuzi wakho ngoba uthaya is a robe of honor. Ulihloniphile ikhaya ukufaka uthaya. Uma efaka ibhaji wangawufaka uthaya still uhloniphile. Uma efaka uthaya wangalifaka ibhaji still uhloniphile. Akekho umuntu odelele umuzi engene efaka uthaya ngoba uthaya is a robe of honor. Bayezwa abantu abakhona endlini. Nomfundisi okhumula ibhaji epulpiti kanti uthaya ufakile akadelelile ngoba usalile uthaya. Bayezwa abantu abakhona. Praise the Lord. So ke sesiyakusiza nje into encane ngedlula ngiyabingelela abakhozi bakaNkulunkulu onyawona. Ingcebo kaNkulunkulu ophezulu konke. Abafundisi. Izitsha kaNkulunkulu. Vessels of God's honor nabasizi babo. Omama bakwabo. Ngiyababingelela omathandana babo. Isithiwa wasabo. Ngiyababingelela ngegama likaJesu. Amen. Praise the Lord. Ngibingelela ugogo ozala umfundisi uPastor S othanda uzala umfundisi uMpungose ugogo uMpungose nangiyana okusefikile nomfundisi yebo madoda umfundisi umzwandile usefikile nangiyana neSuthu enekhola yaseChina akadlali kanjalo akezwile madodana umfundisi uzalwa nabafundisi wempostoli abafundisi 1 2 3 4 bonke abafundisi abavele ngesasizo baseza nabani. uNkulunkulu uyasiqhubeka uyasebenza. Praise the Lord. Sambingelela ugogo uMpungose phakathi kwethu sibingelela amadoda akhona onke ogogo nomkhulu sababingelela nezibuko zabo. Sibingelela obaba nomama. Sibingelela insizwa nezintombi. Sibingelela nabafisa ukuba obaba nomama nabo ngelikilanga. Amen. Sibingelela nabantwana abancane bokuthi kodwa notice school. Uma kukhona nibaphethe iswini nabo sebabingelela enibaphethe ngezisu ngegama likaJesu. Praise the Lord. Sifunda uExodus chapter 4. Ngibingelela noSigwili ubizo wami. Angimazi usethule washona manje. Uye noPastor S bobabili labo eSigwili noSibusiso angibatholi bashona manje. Ungabalathi. Ngibingelela uSigwili that is Moses and verse 22. Exodus chapter 4 verse 22. And verse 22. Uyakuthi kuFaro usho kanje uJehova uthi uIsrayeli uyindodana yami uyizibulo lami. Verse 23. Ngiyakutshela Faro yiyeke indodana yami ukuba ihambe ingikhonze kepha awuyiyekanga. Bheka sengiyabulala indodana yakho izibulo lakho. Asithi sonke bheka sengiyabulala indodana yakho izibulo lakho. Exodus chapter 4 verse 22. Exodus 4 verse 22. Uyakuthi kuFaro usho kanje uJehova uthi uIsrayeli uyindodana yami uyizibulo lami. Asithi uyizibulo lami. 23. Ngiyakutshela in brackets Faro yiyeke indodana yami ukuba ihambe ingikhonze kepha awuyiyekanga.
bheka sengiyabulala indodana yakho izibulo lakho. Asithi bheka sengiyabulala indodana yakho izibulo lakho. Inkosi ayikusiza ukufunda kwezwi layo. Inhlanganiso yonke ithi amen. Isihloko sanamhlanje sihloko sithi God's vengeance for his own firstborns. Impindiselo kaNkulunkulu ephindiselela awakhe amazibulo. Bayezwa abantu abakhona endlini. Impindiselo kaNkulunkulu shona uthi impindiselo kaJehova. Ephindiselela awakhe amazibulo. Ukwehlisa kancane volume mfana ibe ncane kunaleyo. Angishomo ukuthi Valentine ibe ncane kunaleyo. Ibe ncane kunaleyo. Yeah. Nakho. Uyabona lokhu ushaya lapho ngiyakuzwa mina. Ngikuzwa mina. Ungabusayikhuphula ke lokho. Ngoba ngiyakuzwa. Ngifuna ukuthi ngithi ngikuzwa nami ngibe ngizizwa. Uma uyikhuphula lokho ngizongazizwa phela mina. Kanti ngifuna ukukuzwa wena nami ngizizwe la nabo nathi sonke ngizizwane. Futhi nawe ungizwe la ngifuna ungizwe kwa wena. Futhi ke wena namhlanje uzongizwa kahle. Praise the Lord. Amen. Ayikho into elwiswa nezondwa isitha emhlabeni njengamazibulo. Bayezwa abantu abakhona endlini. Amen. Sizochaza ukuthi izibulo alisho umuntu ozele uqala kuphela. Yebo, lisho yena umuntu ozele uqala. Ngomqondo oswaziyo novamileyo izibulo lisho ongoqala wamandla akho uyindoda ovela okhalweni lwakho. Izibulo lakho lelo. Turn 1. 2. Izibulo lisho ongoqala kulesizalo esizalile. Ngisho ngabe kuthiwa ke kuyindoda unaye umuntu ongoqala ezalwa wena. Kodwa uma kuzoba nomunye umntwana ongoqala kuleso sizalo leso, uyizibulo lapho ezalwa khona kuleso sibeletho naleso sizalo esinzalile. Ngisho bekuthiwa uzalwe lapho ekhona ongoqala einganeni zakho komunye umama, kodwa kuleso sizalo lesuma engoqala kuso kuyizibulo lapho. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? Amen. Ungama emazungulu ukuthi indoda enabafazi abathathu nengenabo abafazi abathathu kodwa enamantwana ebazale intombini behlukene. Uma laba abazalwe intombini nabo bengabokuqala lapho bangamazibulo bonke. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? Amen. 3. Izibulo owokuqala ukusindiswa emndenini. Ngisho bekuthiwa ungwesithathu ngokuzalwa ngokwenyama, uma usindiswe kuqala uyizibulo ngoba izimpi ezishaya amazibulo azalwe ngokwenyama nokunyanywa nokuzondwa okuzondwa kwakho amazibulo azalwe ngokwenyama izimpi ezibhekiswa kuwena wena osindiswe kuqala ngoba uzalwe kabusha ngoba ngokuqala in the family ngokamoya. Bayezwa abantu abakhona. Omunye oyizibulo kulabo abasindisiwe ophumele kuqala umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni bekhonzwa kulona. The first person owaphumela umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni eqalwe endaweni waba umfundisi wokuqala ozalwe lelo bandla waphumela umsebenzi kaNkulunkulu. Lo muntu uyifirst born yalelo bandla. Bantu abantu abakhona izimpi zakhe ayifani nezabanye abazophumela umsebenzi kaNkulunkulu emva kwakhe from the same local church. Uyangizwa umuntu okhona endlini? 4. Elinye izibulo umuntu oqala oshadile waba umakoti ongena ngemvakazi kulowo mndeni nalowo muzi wakhiwe. Ngisho ngabe kubo akalona izibulo kodwa lapha khana khona uma bengoqala ukushadela kulelo khaya izimpi zamazibulo ziyomnetha zingezakhe. Umakoti oqala owangena kulelo khaya eqala ukugana kulowo muzi izimpi zakhe zifana nomakoti abamlandeleyo. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? Bayezwa abantu abakhona.
ne-5 intombazane yokuqala ungoqala emantombazaneni kukhona izimpi eyibhekana nomuntu ongoqala ngokobulili bantu abantu abakhona la endlini amadimoni atheke ngendlela atheka ngayo bonke abantu abangama-firstborn ngizokutshela namhlanje emhlabeni ama-firstborn ayalwiswa emhlabeni ama-firstborn ayahlushwa emhlabeni ama-firstborn kunama-special demons ahlela izimpi eziyohlukumeza ama-firstborn ukuze kuphambaniselwe izinto zawo noma kubuyiselwe emuva impilo yawo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uma ufunda iBhayibheli into ozosheshe uyiremark if you are a keen student of the Bible uzosheshe uremark ukuthi kubo bonke abantu ababhedile angeke umthole umuntu obhede njengezibulo eBhayibhelini. Uma sizoquote nje ukubheda okubhedwa abantu abaseBhayibhelini bebhaliwe ukubheda ababhede ngakho akekho obhede ukudlula izibulo eBhayibhelini. Bantu abantu abakhona endlini lokho kutshengisa ukuthi abazibhedeli bayabhediswa into yabo khona lapha ephethwa khona. Ngamanye amazwi uma usindiswa kanti ngokuqala kwenu ukusindiswa noma usindiswa nje kanti ngokuqala nje nokuzalwa kini kumele ukhuphula amasokisi usho njalo iPhostoli ngolwesithathu wathi ayakhushulwa amasokisi kumele ukhuphula amasokisi ngoba ulwa izinto ey'nganjeke zabanye. Ayikho ingozi njengokusindiswa ungene ebandleni labantu abasindiswa ukhonze kanye nabo ukuze ufuna ukuba ku-level yokufana nabo kanti impi yakho ayinjengeyabo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ubabona abantu okhonza nabo bethandaza benyuke bathandaze baphendulwe bathandaze bakhuphuke usale njalo umadekana ishubhu ngabhotshisi into yakhe ingayindawo kweyindawo yena kwezeyimali nakwimpumelelo kanti wena uyilinganise nabanye kanti yakhe i-effort bekumele iphindaphindeke ngoba nezinto ey'lwisa wena ziphindaphindiliwe. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngiyakutshela ngathi dedela indodana yami izibulo lami lihambe lingikhonze awuliyekanga ngakho Faro sengizobulala amazibulo akho ngizobulala indodana yakho. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Enesithupha izibulo yibo bonke abasindisiwe abazelwe kabusha abahlanzwe ngegazi kaJesu emhlabeni wonke. Umfunda amaHebheru chapter 12 verse 22 athi nizentabeni engcwele nakwigidigidi zey'ngilosi nasebandleni lamazibulo abhalwe ezulwini. Once wasindiswa nje wakholwa uJesu oyizibulo likaNkulunkulu nawe uyafotokhopha ungene ebandleni lamazibulo noma ungowesingako ukusindiswa kini noma bethi ungowesingako ukuzalwa ngokwenyama kuma wakho nakuba kwakho kodwa wonke ozelwe kabusha usebandleni lamazibulo. So-ke namhlanje kusuke ukuhlangena amazibulo azophindiselela uJehova ngoba namhlanje sokhuluma ngempindiselo kaJehova ephindiselela awakhe amazibulo. Uwaphindiselela nje usethule esithi isikhathi uNkulunkulu ebukela kudlalwa ngamazibulo. Kusukela nje declaration kuGenesis 3 verse 15 wathi imbewu yowesifazane wena nyoka iyochomoza ikhanda lakho. Kuyabona ukuthi amadimoni agada noma yini ezalwa kuqala ngoba amadimoni afuna ukubhedisa into ezalwa kuqala afuna ukubhedisa umfana ozalwa kuqala abesithakwa abe umphuphe ukuze bonke abalandela yena bakopishe yena baphuphe njengaye. Amadimoni afuna ukubhedisa intombazane ezalwe kuqala izalele ekhaya izala ama-choice azothethe lamakhekhe adliwa ngokhisimusi akade engekho ngoJulayi aqhamuka yise-1 kg no-2 kg ngoNovemba nangoDisemba angafani amakhekhe angafani elinye likhulu elinye lincane elinye liyisikwele elinye licijile elinye lisikwebule ngoplastiki elinye likhali ngento zikajamu elinye lomile lithekhekhethe amakhekhe angafani ama-choice azothethe. Uma uyizibulo lentombazane amadimoni afuna ukubhedisa wena ukuze konke okulandela wena kwamantombazane kuzale liqhulule ekudlula amaphela namagundane egcekile ekhaya.
namhlanje uma wawujwayele ukujaja abantu bejudgmental uNkulunkulu uzokuvula ingqondo ukuthi yeke kuba yijaji ngoba kusona isihlalo sakho esikaNkulunkulu leso sihlalo akubheka izinto ngeliyiso khona abantu abangabhedi ababhediswayo othothi kwezimgilingwane kanti akazenzi kunento epheshwayo somewhere emenza phambane nehlombe namhlanje kuzobuyela izinto zonke beyitshekile konke bephambana nehlombe ihlombe liyaqoqeka uJehova uzokuzifundisela shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah ngiyakutshela Faro ukuthi uIsrayeli uyizibulo lami uyindodana yami uyizibulo lami ngithe kuwena Faro yiyeke indodana yami izibulo lami lingikhonza awuyiyekanga ngakho-ke Faro sengizobulala amazibulo akho ngizibula amadoda ngibulala amadodana akho usho ukuthi uNkulunkulu uma uzobulala amazibulo kaFaro amazibulo kaFaro imimoya elwa namazibulo kaNkulunkulu esiyiwona namhlanje kunemimoya ezofa emidwebisa izimo kunemimoya ezofa emkhathini kunemimoya ezofa emhlabeni kunemimoya ezofa emasipaleni kunemimoya ezofa kuma-families kunemimoya ezofa emsebenzini owenzayo kunemimoya ezofa egazini emzimbeni kunemimoya ezofa engqondweni kunemimoya ezofa ey'ndabeni ozamele kunemimoya ezofa emanxiweni elokuqala lelibili lesithathu lapho engathutha khona kukhona imimoya ezofa emathuneni alolwa nathakakwa kunemimoya ezofa namhlanje Faro amazibulo akho ngiyawabulala. Shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah. uNkulunkulu uthatha inxeqheba yokusukuma phindiselela amazibulo akhe nje ukwenza lokho kade sethule esithi isikhathi amadimoni ebhedisa amazibulo ngoba abekho abantu ababhediswe njengamazibulo ngeke ubone abantu abadala emndenini nasemphakathini babe impuphe kanjani ukuthi ungamqondi incindi nazibhakela umazi noma uya phambili noma uya emuva noma uyahlala noma uyeluka noma uya phambili awuqondi kahle akazenzi khona into yakhe engandosa mkhwena izibulo lokuqala elazalwa the firstborn on earth ngoba phela uAdamu akazalwanga wadalwa kunomehluko phakathi kokuzalwa nokudalwa kumele ungasindisa amakholwa asindiswa ngoba kade khuluma ilanguage embi engakakholwa ebhedayo abantu bangakholwa bakhuluma kabi ukhuluma into ebhedayo ethi uma udalelwa ukuhlupheka usuke udalelwa ukuhlupheka umbhedo lo akekho umuntu odalelwa ukuhlupheka kodwa into abayikhulumayo bethi uma udalelwa ukuhlupheka usuke udalelwa ukuhlupheka umntana umuntu akekho umuntu odalelwa ukuhlupheka umuntu uyazalelwa ekuhluphekeni kodwa akadalelwa ukuhlupheka umuntu uyazalelwa ekwebeni kodwa akadalelwa ukweba uma umuntu eba ungazi ukuthi isidalo sakhe ngoba awebi ngokwesidalo weba ngokwesizalo into ozalelwe kuyona bayizobona bakhona umuntu uyazalelwa emikhubeni kodwa akadalelwa imikhuba angathi umuntu egila imikhuba lethi isidalo sakhe akagila imikhuba ngokwesidalo uyigila ngokwesizalo zonke izinto ey'bhedayo ziwumphumela wokuzalwa ziyifuthe yesizalo hhayi yesidalo yingakho iBhayibheli lithi kobuthakathaka akathi ninamandla yingani lithi buthakathaka lithi kodwa akathi ninamandla ingoba ubuthakathaka yinto azalelwe kuyona amandla yinto adalelwe yona iliyekisa ukukhuluma into ozalelwe kuyo likhulumise into odalelwe emhlabeni ungakhuluma izinto ozalelwe kuzona ngoba uyobhashela kuzona uzofela kuzona emhlabeni ukhuluma izinto odalelwe zona uyiyeke uyibona kodwa ozalelwe kuzo uJakobe chapter 1 umzalwane ompofu akayibonge ngokucela kusho uJakobe chapter 1 uJakobe chapter 1 umzalwane ophansi akayibonge ngokuphakama kwakhe yingani ukhulunywa isi-opposite ingoba lokhu ukuthi uphansi uzalelwe phansi bese uyibonga ngokuphakama ukhuluma ukuphakama okuyikona okudalelwe khona uphansi uzalelwe kukhona ayikhulunywa into okuyo umibhede ucinga iplan ubusukhuluma ngokweplan bangizwa abantu abakhona ukhulume ngokweplan bangizwa abantu abakhona ungakhulumi ngokwecondition okuyona ukhulume ngokweplan bangizwa abantu abakhona
uyabona nje namhlanje kunabantu abaningi abazophuma kwisimo abazalelwe kusona bangene kwiplani ngoba iy'ngilosi ziningi zonke zanezezazeliwe ziphethe kumaplani akekho ozophuma ngalo mnyango